Sibonga kakhulu ukufikela emlomo. Sibonga kakhulu ukufikela emlomo. Ngicela simshale ehlombe lentokazi. Ekwazi ukuthi idele konke izocula phinde inandise emcimbini ngentshumayelo ukuthi ubaba uMgilishi mayehlangana nezihibe eyidinga umthandazo awufice mayehlangana nezihibe eyidinga impepho ayifice mayehlangana nezihibe eyidinga impi yamabutho ayifice. Uyayivumela, uyayivumela. Wanganyana kandaba asimkhonto, wanganyana kandaba asimkhonto, wanganyana kandaba asimkhonto, wanganyana kandaba asimkhonto, wanganyana kandaba asimkhonto. Wankonyane kandaba Zimkondo Wankonyane kandaba Zimkondo Oh yayivumela Oh yayivumela Vuk vuk Siyathokoza kakhulu, sithokoza kakhulu nina bendlovu enamandla nabakaphesheya ngiphuma isiqina kahlokobane futhi amadoda kwaZulu abantu abamuntu oyedwa. Sicela ukuthobeka ukubona amazinyane esilo enza okungajwayelekile ukwabona ephakathi kwamabutho kungekhona endlunkulu. Cela nikubonge lokho shaya ihlobo bezohlonipha iqhawe umgilishi bingelele abafundisi. Siyathokoza kakhulu ibutho intombi zomhlanga ikhona ekezofakazi umdlalo webhola shilo ubaba uMhlobo ungcwatshwa abadlali bebhola. Asikho isici ekuthenini sivunule kanje sizobeka omunye wethu befuna sigqokeni bekufanele sembathini imvunulo kwaZulu. Asiceli umuntu, asiceli umuntu. Ma-Afrika asikumele kwethu bese siyayigada ipolitiki. Niyezwa abantwana basendlunkulu, siyigade ipolitiki ithunyiwe kube siyohlala sokungokwethu, kodwa futhi singayeki ukubona amathuba okwenza okufanele sikwenze. Njengamanje ngenza kwethu ngizothula insizwa udokotela uKhehlelezi ubhongo lethu umfoka Mzozo. Lensizwa sengiphile nayo iminyaka, lensizwa ekwathi ubaba wamgilija isihlangu sembube, isihlangu selembe, silwa sithi cha bakwethu, unikela ngempilo yakhe ekuthenini akaboshwa aboshelwe umkhuhlane obatshaza wona manje. Wathi ubaba umgiliza cha, ngeke kwenzeke lokho. Into emnandi idlozi noNkulunkulu liyaphendula. Lo mngcwabo niyawubona ukuthi ungumniniwo ngqo, ongakuboni lokho impangapanga. Njengamanje lensizwa uKhehlelezi ithe mayithi inhlaka kuma-social media izwa ngikhuluma ngomgilija yathi hawu, ngimbonile umdidiyelo amabutho ekhala nge-transport macingwane. Akwazi ukuthi ibutho lesilo, njengoba nathi sisebenza nje lapha kwaZulu sisebenzela isilo, ibutho lesilo selilwe kangaka ukuthi imbube itshalwe kabi. Ngamtshela mina athi mfowethu, noma singalwa kangakanani thina sisebancane, umntwana kwaZulu uhola isibusiso. Umuntu omdala mayithe ngiyabonga ngimuphelele uKhehlelezi wathenga imoto, akuyona into yokudlala imoto. Khona iMercedes ayithi uza nayo ikhombile iMercedes, angithi ubuye abe yipansula uyaswaya uyaswaya, hayi hayi nansi iMercedes engizomnika. Athi mina hawu, hayi ayikusho ukuthi ke umfuni yini. Athi mina ive yini. Wathi okay yo. zonke, hamba ulisike iveni baliletha ekhaya. Ubaba uMgiliji wajabula ngamqala ukubona ikhaya inyembezi, kanti lezo nyembezi zithe senyuka lapha. Cela ukukhuluma neqiniso, sibuyele emuva sizosaphezulu kwami uMgiliji kade ejabule, ameseji ayingena lapha ethi nika umuntu orong imoto, bayamazi okuyena oyifanele. Baqala umona wakhuluma, ngoba siyacela sizwe sama-Afrika ukuthi umona siwuyeke. Yakhele lapho indaba kababa uMgilija, kodwa usemdala, yagudla uthango, yagudla uthango ngomona ngoba ehlelwe into enhle. Ukhethelezwa ukuthi inkomo embili ekhaya kwajatshulwa kwakuhle. Uthema isezwe ukuthi akasekho emhlabeni, ahlala naye phansi ngakubikela. Ubeyazi futhi ukuthi ebexhumana nobaba uMgilija, wayesethi mfowethu sibe naye ebuhleni, kungengani simyeke mase kufike egcineni. Lensizwa isencane kakhulu, insizwa eneminyaka engama-30 ngikhuluma ngayo, udokotela uKhehlelezi. Lensizwa insizwa eyacosha mina ngixoshiwe okhozini, bethi baxosha umsakazi, bethi sengiyizibi. Emveni kwalokho namhlanje sengumongameli. Ayikhale ngoba uNkulunkulu abashoniswa phansi uyabakhuphuka. Luyini lolo khozi lolo kunamhlanje? Mina ngiphathiswa manje. Awu engangilahlile ngeke ngiyabona. Njengamanje ngithola leyo nsizwa okuyiyona elekelela umndeni wala ekhaya, yathi ibutho ngeke lincwatshwe, lincwatshwe njengevaka. Yathi Dr. Khehlelezi Funeral Service izonikela ngakho konke konke nikubona lapha bakwethu. Lensizwa yakwamzozo, amandla omuntu awadliwa kwaZulu. Shani ihlombe ngizulu.